Amen bazalwane, ngibingelela umoya ingcwele phakathi kwethu. Igama lami uSandiso wakwaNtuli. Bazalwane, nginento engaphakathi kumina. So lento lengiyizwe bazalwane, ngenkathi ngithenga ifoni yami ke ngayithenga. Ngenkathi ngiyithenga yayinganayo iSIM card. So yazi ifoni enganayo iSIM card ayikwazi ukufona, ayikwazi ukufoneleka, ayikwazi ukusenda ama messages ku WhatsApp, ayikwazi ukusenda ama SMS, ayikwazi ukureceive ama emails. But ngathi ngithi ngiyifaka ngase ngikwazi ukufoneleka, ngakwazi ukufona, ngakwazi ukuWhatsApp, ngakwazi ukusenda ama emails, ngakwazi ukureceive ama emails. So bazalwane, la into engiyibonile la ngale SIM card ukuthi lo SIM card kuumoya ingcwele. So uma wena uyikholwa elingana umoya ingcwele, kunezinto ongeke uzokwazi ukuzenza, but uma usugcwaliseke ngokamoya kunezinto obungakwazi ukuzenza ozogcina usukwazi ukuzenza ngenxa yokuthi wena uyigcwalise ngokamoya, wafaka le SIM card. Even in Acts chapter 1 verse 8, Izenzo 1 verse 8 uthi kodwa nizokwamukeliswa ngamandla umoya ingcwele usufikile phezulu kwenu, bese niba ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Lalela bazalwane, uma ugcwaliseke ngomoya ingcwele, you're gonna be the witness of God. Kunezinto ozokwazi ukuzenza, kunezimo ozokwazi ukudlula kuzo ngenxa yokuthi wena ugcwaliseke ngokamoya, ugcwaliseke ngomoya ingcwele. Lalela bazalwane, so ngeke ngayibuka ngayi-analyze lento, ngathi mengiyibheka ngabuka lapha ku-SMS. I-SMS bazalwane, uma uyisend, uma ubhala i-SMS kunento lapha eno-send, lapho okusho ukuthi uma usuyibhalile into yakho usuyayithumela. Kodwa uma uyibhalile i-SMS wangawupressa lo send, okuchaza ukuthi leyo SMS yakho i-worthless, angeke izihambe. So leyo SMS ngeke ngayithatha ngomthandazo ukuthi le SMS kunezinto la isikhuleka khona, bese sivala ngo-amen. U-amen kuyisivumelane phakathi kwakho noNkulunkulu, phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngicela ukukurepethela lokho ukuthi phakathi kwakho noNkulunkulu kunemvumelwano uma urayitha i-SMS okuwumthandazo. Ngenkathi uthandaza kunyanzelekile uba uphese usend, ngoba usend u-amen. Ekugcineni ifaka u-amen ukuze uvumelane noNkulunkulu, ukuze uwazi ukuthi imessage yakho isidluliselekile kubani? uNkulunkulu. So kubalulekile ukuthi njalo uma sithandaza kufakeke u-amen. Lalela mzalwane, lento kuthiwa ingamandla, iyaphila, ivaleleke ngaphakathi kumina. Amen bazalwane. Igama lami uNamsilo kaDlamini, bazalwane, ngiyamthanda uJesu.